Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ihamba phambili. Mina-ke lami igama ngumfeza Ntuthu Ngakhumalo, bathi ilasbo namagumethe. Zophinde ngicela wengane yakwethu ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi wenze okufanele, uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu sokusabalela izindaba ezishiya abantu bejabule laphana kulandela ukuthi-ke wayengumsakazi wokhozi FM uSipho Mbazi owaziwa kakhulu ngelikaSipho DJ Sigqameza ukuthi laphana kwethula i-podcast laphana-ke ezoqwashisa abantu mayelana nohambo lakhe lempilo kanjalo nje nohambo empilweni laphana. Ngaza kwethu-ke kuthiwa-ke wayengumsakazi wokhozi FM uSipho Mbazi DJ Sigqameza useqala isigaba esisha empilweni yakhe ngemuva kokushiya kulesi siteshi ukwethula-ke i-podcast yakhe ekupheleni kwale nyanga. Lo msakazi odumile umemezela ukuthi-ke uzokwethula ngokusemthethweni inkampani yakhe iRhythm Media Production mhla zingama-25 kuJuni. Ngale nkundla-ke uSigqameza uhlose ukuxoxa izindaba zokhola, ukubusa amabhizinisi kanye nokuhwebelana ngezifundo ezithile empilweni yakhe laphana. USigqameza uthe uqaphela ukuthi-ke ama-postcard amaningi asephenduka izinkundla zokuhlaba, kwasala kancane ukuquketha okufundisayo nokukhuthazayo laphana. Uchaza ukuthi akubonile ukuthi ama-postcard amaningi agxile ekuhlebeni, yena-ke ukholelwa ekutheni kufanele kusetshenziswe futhi ukufundisa abantu nokubakhanyisela ngezindaba ezibalulekile. Kuchaza uDJ Sigqameza ngesikhathi-ke asakaza ukhozi FM, uchaza ukuthi-ke kwakukhona izinto angakwazi ukuzikhuluma ngazo, manje usejabule ngoba-ke usenenkundla yakho lapho-ke azobe ekhuluma khona ngokukhululeka ngalokho okusenhlizweni yakhe. Uzophinde-ke abalana nabantu bezindaba yokulwa nokusetshenziswa kwabo kotshwala, lapho-ke wayevame ukuya khona emsebenzini adakiwe ngaphambi kokuba asindise, futhi-ke unikele ngempilo yakhe kuNkulunkulu. Selokhu ashiya umsakazi ukhozi FM uDJ Sigqameza usolokhu abonakala emicimbini yomphakathi futhi uvamise ukuba umphathi wezinhlelo emicimbini kahulumeni, ikakhulukazi ehlelwa umnyango wezolimo. Uthi wayengomunye wabasebenzi abaningi baphelele izikontileka zabo ekuqaleni kuka-2026. uSigqameza-ke waqala ukusebenza ukhozi FM njengomfundi wezindaba ngaphambi kokuba adume njengomethuli wezinhlelo iVuka Breakfast Show ayisakaza noMroza Buthelezi. Namuhla-ke usebenza njengomfundisi eChristian Fellowship Center Church eMangozi, lapho-ke eqhubeka nokuhlanganisa imisebenzi yokushumayela ezokusakaza kanye nokusebenzela umphakathi. Ngaza ukuthi izona izindaba ezishiya abantu bajabulile ukuthi-ke uSigqameza uyaqhubeka ne-podcast ethinta impilo yakhe futhi azofundisa abantu abaningi mayelana-ke nohambo nje olubalulekile empilweni yakhe. Mhlawumbe kuthina okwakho ukuphala lolu daba, hlala no-comment section-ke ngiyezwa ukuthi luthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngiyazasponsa ngiphuma nje na, kodwa ngiyabuya nezilandelakho kwividiyo elandelakho. Okwakho ukusubscribe niziphatha kahle nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.